Hi, uMabe Prem. So guys, ngenasi story time ever since bese requestile ukuthi na ngenze story time. And another thing lesa story sokuthi na story sami sokuthi ngikhulelwe kanjani ngizobuye ngisenzise. Ngikathola kanjani ukuthi ngikhulelwe ngizobuye ngisenze. So guys, mfana ngimtshela ukuthi ngikhulelwe nani nani yabo zonke lezo zinto. Ajabula umfana yabo. Fine. Ngibe ne-emergency ngesibhedlela ngithi nami like afuthi ngeke ngisho cause yabo ngizosho nje mase ngino 3 months cause kusa-early cause angawubonali nani yabo. Ngibe ne-emergency ukuthi kumele ngiye eklinika. Umfana into ayenza waharisha i-Uber funa khona umuntu wakubo wangithatha la ekhaya wangisa eklinika. Clinic bangirefer to esibhedlela ngatshela ukuthi ngilinde ukuthi ngaba i-miscarriage nani. Ngitshela ukuthi kuyona yonke leyo process yimi wayicall back umfana. Ngimtshela ukuthi hayibo sekwenzakala ukuthi ngimcall back nakhonhla bafone after 2 hours ngimfonele yebo hey ngeza ngamtshela ukuthi ayicela uvele ngithengele i-airtime so that ngikwazi ukuthi ngifone ekhaya ngifonele naye kwaleyo airtime mhlawumbe ngayilinda i-hour or angazi wayifaka i-airtime khona sengiphinde ngamcall back ngilindele i-airtime ngefone ekhaya ngichaze-ke manje ngimfonele naye sengile manje i-airtime akasayabamba ngama-calls ami shuthi yabona ukuthi hayi ngoba bengawuboni call back bewuzibili yes. And then ke ngilentoze-ke ngimfonele ngimtshela hayi sengiqeda into engenza lana athi usendleleni uyeza. Ngitshetse nangalala esibhedlela nakhona ngabizwa onesi wathina because wayazikhisa mos ngikhulelwe wathi ngiyolala embhedeni lapha kwama patient ngizovuka ngihambe ekseni. Kathi mina okay ngabonga futhi wangithatha ngagibela ngempela ke ngavuka kusasa ekseni ngamfonela ukuthi hayibo like ngizama umfonela ukuthi ngimtshetse hayibo sengifuna ukuphindela emuva manje nakhona ngasiza u100 rand ngawuthatha la ekhaya. Ngasi just in case eclinic mhlambe bengilalisa lapha eclinic ngikwazi ukuthi ngigibele local ngiphinde ngibuye ngize la ekhaya cause very seduze yabo. Ngamfonela umfana ekseni ngamfonela wangayibamba umfana lakhe izibili totally lakhe izibili ngafona ngazi noma afuna ka10 noma ka18 ngafona wangayibamba ngagibela ngalo 100 rand ke ngabuya ngawo ke ngaza la ekhaya wazofona ngoba sengila ekhaya mhlambe ngaboba cause ngabe ugesi ngekho yacima ifoni yami wafona shoot wangithola ngabo 2 nakhona sekubuya ugesi cause ngabe ngala ngikhathele and sisami sasesiqala sengigulisa hayi afoneke shothi into ayaziyo nofuna ukwazi ukuthi sizophuma okwenzakalani. The only thing that he cares about yabo hayi ukuthi like ukhathalele ukuthi ingane right yini nani ukhathalele nje ukuthi kwenzakalani siyaphuma na ngokubona kwami guys ngendlela engangifila ngayo ukuthi yabo fine ngimtshene ukuthi hayi kuthiwa ngilindele inani futhi ngikhumbula amazwi ami engamtshela wona uguys sisathandana ngathi uma kwenzeka into wrong yabo nje le ndlela ongitreatha ngayo ngoba utshe sizophuma isiso once kwaphuma isisami uzongibona angikaze ngisho lo mfana akazi nonqe nofuseki nohla wami ngavele nje ngazivalela la yabo. So guys afone ke ngimtshene ke ngithule nala kha futhi ngangakosho ukuthi like wenzani yabo qala usabe phela ukuchaza ukuthi hey lo muntu ongikhululisiwe useyangilaxaza nani sambe guys isikhathi ngigule ke manje kumele futhi ngiattende neclinic 1 ngimtshela ukuthi ngiyagula I need and akudleki amanzi awangeni nani at least ngangibe ngihlale into engasihlambe ipentshisi noma ngihlalela ama-aphula nani ngimcela ukuthi ecela ngithengele noma mhlambe ke ama-aphula nani and futhi ngangibathanda nama-fried ngithi ngithengele nje lawa mazambane lawa asevele yenziwe yabo ngizowafaka i-fried nani athi okay hayibo ngisadinga imali yoke eclinic lapho ngicela phezulu labo ukuthi nama sevele ethenga ama-fruit azi ukuthi uzokunyaza noma leyo mali encane ngithi mina ngicela ukuthi asale senginikeza nemali encane ukuthi ngizoyibeka mina ngimane ngigibela ngeclinic yabo engizoyibeka engazi ukuthi le mali yokugibela ngizoyimane ngeclinic every month yabo. Athi nina okay kunanamhlanje usathi okay akaze kazi lo mfana wayengaphikisi la wayengaphikisi ukuthi angifuni noma thini wayevela athi okay engafuni ukwenza lutho wayengafuni ukwenza lutho ehlangene nengane ngisho noma ngingathi mhlambe hey ngiyadutshula manje isisuka thina angeke nje azatatazela thini guys he didn't even care ukuthi wayengafoni like bekhona izinsuku mhlambe kuphela 3 days akafoni akasho lutho akanandaba ukuthi kwenzakalani lapho ngiyagula guys ngiyaphela nami ngiyasaba ukusho la ekhaya yabo ukuthi kwenzakalani
Hayibo guys, sihambe isikhathi aphinda abuya azozenza umuntu oright aphinda ahamba. Aphinda abuya azozenza umuntu oright ababola bafanisi. Hayi guys, ngibekezele ngikhala mihla namalanga ukuthi hayibo. Wave washintsha lo muntu out of the blue yabo. Sihambe guys isikhathi ngoba sihambe guys isikhathi. Ngiqale ngamkele nga-accept ukuthi okay. Angikhulume la khama kuba no 2 no 3 no 4. The only thing uma washo athi mntana mkhululeka. Ngikhona ngizoba khona futhi nengane yakhe, ingane yakhe izokhula sizoyinakekela siyayithanda. Kuyimanje siyilindile. Till today guys. Ndibone ingane yami iprem because of stress lo mfana ngifaka so nangazala isikhathi singakofiki because guys you can like angilama ukukhulelwa mfethu ustressekile awukwazi ukulala nasebusuku inyembezi azehlela sekueda more ukuthi ke manje ukhulelwa ama hormones nani yahlanga yabo. And my mother was there, baba was there, my brother was there. Ngisho niyibona ingane yami kale ikhula nje iprem inhle ikhuluphala ifamily yami, bhuti wami, ma wami, babami no aunt bami nabangani nomngani kama. Ndoyibona nje igqoka kahle ithini iyathi bayayithengela nje yabo because they bayasazi story. Guys sihambe ke isikhathi kenzeke ninazi ke ngesikhathi inyanga zihamba vele ngingedwa umfana noma ngathiwa sihlukene uyambuza phela umuntu ukhulisa ukuthi abo kuhamba kanjani ayikho into shoda ngisho guys wayengabuzi lutho wayengahlangani ukumbona into ongahlangene engenandaba esiqhubeni nempilo ngizwa kuthiwa uyajola nami ngisakhulelwe. Guys ngihlale nengane eICU ngazwa kuthiwa ngatshelwa futhi hayithi ngazwa ngatshelwa ukuthi uboniwe ihamba nentombi umuntu umbonile ihamba nentombi mina ngihlele nengane eICU. Fine vele yabo nje sengixoxa lezo zinto guys ukubona into bengathi nje uxoxelwa nje ukuthi hayibo gesi uhambile into soyijwayele ukuthi ugesi uyahamba vele. Yes nami ke ngibelethe ipremium guys ngihlale nayo nje ngikhuleke futhi nje ngingabi na stress like ngiyazi vele ukuthi ngiyi1 like emqondweni yakho usuyazazi vele ukuthi uyi1 yonke into nje guys yaboma wamkelile isimo sakho uba right uthi abantu bazokujaja bathini ezongani imiyayiphuma naye esibedlela iphila ukuthi ubaba ubonwa ehamba phi kwathini vele ke ayinababa mnakaza nganokuthi kufila kanjani kuba no baby daddy angani ukuthi ngithi babe wengane awu babakhe sicela ukuthi sizoye clinic angiyazi kwayile nto ukuthi ifila kanjani. Okay guys sihamba isikhathi ukuze ngingayenzi behinda sihamba isikhathi ke bese ke sengibelethile yabo ngidlulisele harding njengoba ngangisho ke mase ngise harding kumhla 1 yabo mhla 1 January kungena icall ngithi mina hello sayibona njani uyaphila sogezile usibani bani ufuna ukuzokuthatha ngithi biza usho mina yini lo ubani usho mina kusuzothatha mina uzokuthatha selwandle kushuwa lo mfana wangikhuleliswa ngilaxaza uzothatha mina. Guys after the whole pregnancy ungekho wena uzofona ngenyanga yesi9 usuzozibuyisa phela yena he thought that ngizobeletha ngoJanuary ngisivele sasandana ngathola ngesikani ukuthi ngizobeletha umhla 26 kanti ufona mina ingane yami seyinenyanga yazalwa. Hayibo ngithi mina hayibo ngisesibedlela ngimphendula usisi lo iPhone ngithi mina hayibo ngisesibedlela athi hayibo ungenene mtshetsina ngoNovember kuJanuary hayibo ele ngithi mtshethi mina usibani bana ngifuna lutho ehlangene naye thena hayi ngimfone mhlambe lo sisi after 2 days ngimchazela ukuthi naye asho ukuthi hayibo ukuze phele ugayi kahle kahle wayifuna ukufihla ukuthi ukhulelisiwe like wayizoyifihla nje lengane kubo kwangingaziwe ukwazi ngalosisi lo wayengifonela naye wayosho. Guys ngikutshela ukuthi uzofonela mina ngafuna ngilaxaze the whole pregnancy bese uzobuya mina bese ngithi nami phela ubaba wengane yami mele ngimxole mina so guys ke wazibuyisa kanjalo mfana ngathi nje angifune lutho angifune shumi lakhe angifune sheleni bakhe si right njengoba wasikhatha off ngikhulwele tshentse uzobuya ngoba sengibelethile aqala bobaba. Guys you can't say action imove sayiphela never. Ngihlale nengane ko ICU ngathi ngehla ngenyona ama ambulance sakhulwele wena ujolo ubonakala ujolo uzobuyela futhi kumina ngoba usufuna ukuba ubaba ingane yami seyakhala guys phela bilene like bra
So ngiyantshela ngegazi ukuthi nje indaba yabanjalo and sisaqhuba nomntanami sihe. Hello Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. Nangisesixoxa story sokuthi baby daddy wamithisa owamshiya. Guys, bafana. It's a very heartbreaking story, but ke na the good thing ngale story lesikuthi at least sesibekani abantu bebamsupporta like a family beyimsupporta ngendlela lesimanga, and it's so sad ukuthi umuntu uyakujikela nje esithubeni ungamendanga lutho because ubalekela ama-responsibility. And it's a very, very heartbreaking story, and I know that a lot of people are out there going through the same thing, and I'm just sending them love and light. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.